Sanibonani guys, igama ngiqhubile ngiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-2 October. Guys, umshubele uSiphamandla amalunga ebandla lakhe wonke amaningi akhumula umJudiya awulahla phansi asho ukuthi asafuni nje ukukhonza ebandleni lakhe. Bazamile-ke ukumakhuza kodwa kwanhlangazumuka nomoya. Umane nje uSiphamandla wangaba nokukhathazeka umezwa lezi ndaba. Uthe ngisho uMaphalala esho ukuthi ayisengathi impela bangenelwe amanzi endlini, washo ukuthi ehlisana umoya. Asinemkhohli wena uMthembu uzosikhipha ubaba kulolu daka esikulona. Waqeda wasmayila kancane. Lapho ke amanajabula kamadoda omkhandlu meza ukuthi ayimpela ngathi uSiphamandla saqinile idolo akafakwa nje amanzi emadolweni into nje ubala kanje. Guys, kuthe kusanjalo kusifocika naye wayithola lezi ndaba efonini yakhe watshela uNdlovu. Washo uNdlovu ukuthi nazonke ibambe ngakho. Angishilo ukuthi omkhulula ngampela uzovela ubala. Sathi thina mesilandela ukhulekani kwakhona abasala ngemuva. Baphi namhlanje? Sibeyasilandela ngithi. Lapho ke bonke abantu bebandla likaSiphamandla bese bethenga imJudiya emisha befuna izobusiso ukuze beqale phela bekhonze lapha ebandleni likakhulekani. Guys, omane wathi uNdlovu yabo kuyothi ngelinye ilanga bebethi baya kwisabatha kumane kube uyena uSiphamandla nonkosikazi wakhe kanye noDifa kuphela. Waqeda wahleka waqhuma phezulu wathi ngangishilo ukuthi kuyoba nje. Hayi ifikile kusuku olukhulu lapho ukhulekani ezoqala ke ayokhonza endaweni entsha lapha nebandla lakhe. Ayi kuthe kusanjalo ke kwafika nje undodana ezobika ukuthi ngathi kukhona ivakashi, kukhona nje usisi nobhuti abasuka le kwelaseKapa abadinga ukwelashwa. Lo wesilisa bekade evaleka amadlebe ngomabili engezwa. Ufike nje waquqa eduze kwakhe ukhulekani wathi ya nginganisiza. Washo ke lo wesimama ukuthi hayi ubaba wangena engozini emva kwalapho nje amadlebe akhe womabili avaleka aphindanga ezwa. Wamane wathatha ke induku yakhe ke ukhulekani wasondela wathi ningakhathazeki nifike endaweni kahle impela, vula nje wena inhliziyo yakho wamkele lamazwi engizowakhuluma ngoba asuka kuMthembu uqobo lakhe. Hayi waqala wakhuleka kukhulekani wathi ngoza wathi velase na indodana yakhe ivaleka izindlebe, ngicela ivuleke izindlebe, susa lo moya lo ungeza kuyena. Uphakeme wena, ufanelwe wena, siza nansi indodana yakho ngoza. Waqeda lapho wathi usiyangizwa ke manje. Kwathi nya usisi lo wamthinta lo bhuti ehlombe wathi izama ukushaya ama sign language phela umbuzo ukuthi ngabuyezwa yini. Wamana wathi ubhuti okusho ukuthi akezwa lutho. Wathi uthe akezwa lutho. Hayi ukhulekani wamane wabeka induku yakhe ke manje ehlalweni wasondela yena uqobo lwakhe ambamba indlebe zombili wazinya kazisa izindlebe wathi ngithi moya okungezwa phuma kulo mntwana, phuma lo moya omubi kanjena, makeze lo mntwana, ngithi nawe Mvelase ngenelela ususe lo moya okungezwa makezwe qude. Waqede lapho wathi ngabe usiyangizwa ke manje. Hayi kwathi nya usisi waphindwa mqheba ihlombe wathi shama sign language. Ubhuti wathi okusho ukuthi akezwa. Wathi uthi namanje akezwa. Hayi impela amkhululi ngathi akhambi kahle. Onke abantu babheka phansi. Babheka phansi bonke abantu ebandleni ukuthi hawu sekwenze njani manje? Ziphi imangaliso zikakhulekani zishone phi imangaliso? Lapho guys batheme bebala umnikelo hayi bekade udonsela labo 50,000. Abantu bayanikela ngempela indaba zokudlala kodwa ke imangaliso ngathi seziyashabalala ziyanyamalala guys. Hey angazi kunjani mekunje mhlambe umkhuleko kaSiphamandla ushishe waphendula ngoba ushilo ukuthi cha ningakhathazeki madoda, uMvelase uzoyena uzosikhipha kulolu daka kaziyozala nkomoni ke. Phela lapho ke amazibela namhlanje guys, ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.